19 sangakwazi sonke sizintombi siyobungaza kanye njengenjwayelo enyangeni yamasiko. Akubanga kahle, akusiphathanga kahle sizintombi eziningi, kodwa ngenxa yokuthi sikwazile ukuxhumana enkundleni zokuxhumana, sikwazi ukubona, sikwazi kube khona injabulo. Igama lami ngofanele Sibonge wakwaSangweni, ngineminyaka ewu-28, ngiyintombi nto, ngihamba noMgungundlovu. Ngiyabonga hlanga lomhlakathi ukuthola ithuba lokuthi nami ngibe omunye wentombi ebezikhona emhlangeni ku-2020. Igama lami lingenile kwingqophamlando. Enkulumeni eke yakhulunywa iSilo, into engithinte kakhulu indaba ye-gender based violence, indaba yokuhlukumezeka kwabantu besifazane, kuyindaba ebucayi kakhulu. Kodwa ngithandile uma iSilo samabandla sikhuluma ngokuthi thina zintombi zomhlanga kumele sifunde ukujima ukarati. Mina ngiwomunye ke wosempayi abajima ikarati. Ngizimisele ngokufundisa ezinye intombi ngokuthi zikwazi ukuzivikela, ngoba kubalekile ukuthi sifunde ukuzivikela ukuze noma yimuphi umdlwengulo osondele eduze kwethu engezukulithola ithuba. Ngizothatha ithuba ngibingelele obaba uNdabezitha, ngenkulu inhlonipho lokukhulu futhi ukubonga.